Oh
Isazisa kakhulu kusitami indlela zakho nawo uqobo sifikelele emtondeni okuphelele uNkulunkulu wethu namandla onke. Siyabonga kusitami kunasekuseni ile namandla Baba wethu namandla onke sephula lemisedawi eselebhono ey'ngqondweni zethu Baba wethu eyigcwele itshalo okusha inhliziyo yakho moya uNkulunkulu wethu eyigcwele njalo uNkulunkulu wethu namandla onke. Haleluya. Sinethemba elingapheliyo Baba wethu eyigcwele singezuzumo kusitami ekuseni Baba wethu eyigcwele khuluma uqobo lwakho ebandleni lakho Baba wethu eyigcwele udila amandla akho inxazulo yakho uNkulunkulu ongafani nabamanye uNkulunkulu owazi imicabango yethu nezinto zethu. Siyabonga kusitami ekuseni ukuthembeka kwakho singezuzumo ngoJesu Kristu wethu. Amen. Director Marketa inshallah. Hallelujah. Of this movement. Hallelujah. Ngabezitha uphakathi kwethu kanye nendlunkulu yonke khona phakathi kwethu uNkulunkulu Siyabonga ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngabezitha kanye naso isihlalo semvula mithi inkosi bethu umusiphethe siyathola kakhulu ukuthi sibazi i-identity yethu silobani. Hallelujah. Sibonele obasuya umnene umfundisi unene ibhand yonke ngegama lenkosi yethu Jesu ngibingelela team. Hallelujah. Omama bonke ngiyabingelela ngelifaka speaking out ngibabangele ngomama ngegama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Intombi zethu Sunday school lensizwe ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane nosithandayo nosinakekelayo nonathi njalo. Hallelujah. Let's incwadi yabasenga noma ifunde Romans chapter 5 verse 8 uNkulunkulu yabonakalisa uthando lwakhe ukuthi seyiso uKristu. Amen. Hallelujah. Akukho kunjani sakwenza abazalwane ufeva nje sakholwa samukela ukholwa ngelenkosi yethu Jesu. Amen. Aqede kwahambeka inkosi yethu Thandile melikhuluma ku-MC ekhuluma ngama-challenge abakhona endleleni kwe-Delivery Fair kubantu abasha. Haleluya. Endleleni nje. Haleluya. Umzalwane nomzalwane une-test yohambo lwakhe. Amushaya mdala angibophoze kade kusho beqinisile kodwa. Haleluya. Beqinisile kodwa-ke mawuhluleka ukunqoba iy'nkinga zasebusheni ziyakunqoba noma usumdala. Utholakala umama noma ubaba okhonjwa ngethupha onephungo olandelwe yinduka lezihlaza. Haleluya. Ngoba umshado awushintsha lutho, awushintsha isimilo somuntu umshado. Ayaxega ama-break khona anganeliseki ngepizza yakhe. Afuna ukushintsha amamenu ngoba besibila ayijwayela lena inkosi yomsisi. Haleluya. Actually siyamdinga kakhulu uJesu sonke bazalwane. Haleluya. Ngizisamba ngale ndlela noma sabe kule ndlela. Haleluya. Singenakusoleka inkosi yomsisi. Kakhulukazi bazalwane ngicabanga ngisho izinto eziningi ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu engidlula nje lapho. Haleluya. Besenzani besihamba lapha yana hlangana ngani lo
lithi iBhayibheli umoya uphephesa la uthanda khona. Uzowazi la uthanda khona. Haleluya. Sikabala umoya ke bazalwane. Inkosi umsibusisi. Haleluya. Doctor sifuna amaBhayibheli ethu. Sesikasungula amaBhayibheli bethu. Past. Sabotati iqalile. Uthi Hallelujah. Sifuna ukusho uyibali isitho. Romans chapter 1, verse number 16. Hallelujah. Just to show a clue or verse number 15, if we can. Shall be something on my Bible. Now, this is chapter 2. Hallelujah. Not just any song. As a shitty to the salon. The other one. Sorry about that. I think I have to say you want to have Papa Mani. Romans chapter 1, verse 15 and 16. Romans chapter 1, verse 15. Kanjalo mina ngowami nginesifiso sokushumayela ivangeli nakinina baseRoma. 16 Ukuba kunamahlombe ivangeli ukuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulowo nalowo okholwayo kumJuda kuqala nakumGreki. Hallelujah. Nana abazalwane amazwi akhulwa umpostoli uPaul. Hallelujah. Ekhuluma iso sakhe ngabantu baseRoma ukuthi yathanda nomuntu esifiso sokushumayela ivangeli nakubona inkosi umsimbusisa. Mhlambe umqondo ngasibuze yini athande nakubona. Hallelujah. Yeah. Ababalule nakubona inkosi umsimbusisa. La iba eRoma endaweni yakhona mesibheka
kwakuyindawo yayindawo yethixo kakhulukazi. Haleluya. Yabantu ababengamazi uNkulunkulu beyithwele ukuthi bamaRoma bona ba haleluya. Ukuzokhumbula lo Jesu uthi ibona abambulala uJesu esiphambanweni. Inkosi umsibusiso umbuso wamaRoma. Kulesikhathi ke uMpostoli Paul ayekhuluma ngaso base kuphele iminyaka between iminyaka yo-54 ka-68 uJesu afa. Haleluya. Kodwa futhi ke kuleso sikhathi inkosi yayibusa ngaleso sikhathi khona eRoma kwabe umbuso kaNero. Haleluya. uNero kakhulukazi uyemelele nenkolo yobuKristu. Haleluya. Ekholweni eyinkolo nje ongayazi. Haleluya. Nabantu baseRoma bejoyine leyo nkolo. Inkosi usibusise. uPaul ke uyithola esekulapho le yaseRoma. Wengayile infection yoSchumacher uPaul eRoma. Ngingathi ekhuluma lamazwi. Webanjiwe eboshiwe. Cabanga unyaka wakhe wesibili eboshwe umbuso wamaRoma. Bembophele ukuthi ubekhulume ngezwi kaNkulunkulu. Inkosi umsibusiso uNkulunkulu ophilayo uJesu. Haleluya. Esikutholayo ke la uPaul bazalwane simthola nakuba leso simo akusona welindele ukugwetshwa shutene wentokile iminyaka emibili. Haleluya. Kodwa akathuli lento uNkulunkulu ayibeke kuyena ngenxa yesimo. Haleluya. Uyaqhubeka uspreada haleluya indaba ezinhle zikaJesu zikaNkulunkulu usindisa umuntu ophilisayo. Inkosi umsimusise. Ngizothola ukuthi namanye amabandla amaningi uwabalelile ngalesikhathi esekuboshweni. Haleluya. Uthela ngithi ke mina bazalwane uSathane akanqeni umzalwane ukumbopha ngamasimbophayo umzalwane. Haleluya. Hayi nje leli oluvukayo wethu zohlala behind bars. Haleluya. Kube nje la isimo sakho. Haleluya. Esizokwenza unake sona unganaki uNkulunkulu ngenxa yesimo sakho. Sasabazalwane. Kube lento uthi hayi akekho onokufana nokwami. Haleluya. Uthi ngiyamkhonza kanjani khona uNkulunkulu mekunje. Usathana kuthathe down. Ungakhulumi ngoNkulunkulu ungayiphili impilo yobuKristu ngenxa yesimo. Uthi akithi namhlanje bazalwane akhathaleke ukuthi Sathane ufake impilo. Thina sikhonza uNkulunkulu omaster plan ohlele emaphakadeni empilo zethu. Inkosi umsimusisi lezinto ezivukayo endleleni yakho noma ezikuhlaselayo zizokuthulisa nje. Haleluya. Uzovuma ke wena ukuthuliswa izona. Haleluya. Akuthi noma zikwehlela imoya ephambana nawe wena musuvuma ukuyithobela imoya ephambana nawe. Thina sibizele ukushumayela udumo loNkulunkulu. Inkosi umsimusisi. Ngoba mawuzofunda incwadi kaMahubo siyamthola lapha uNkulunkulu ekhuluma kuDavid lababantu bizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwabo. Haleluya. Shingamanye amazwi mawubizela ukushumayela udumo kaNkulunkulu awushumayeli ngoba izinto zihamba kahle noma zimnandi. Haleluya. Uthi noma umsebenzi ungekho. Haleluya. Ungathi uthi uzilala udleni. Kodwa wena fanele uthele the Lord is my shepherd, provider ngakho konke enginakekela. Ngeke ahluleke imina. Inkosi umsimusisi. Angisho mhlawumbe ngoba umsebenzi kuphela. Ngisho noma ngathi isimo ngathiwa noma isimo ubhekene naso. uNkulunkulu uyasibona isimo sakho. Inkosi umsimusisi. Bazalwane khona la uMpostoli Paul ekhuluma khona uba ibandla liyahlasela liyazingena. Ethi Sathane baningi kunina. Abantu uJohn futhi uMpostoli incwadi yeSamuel afulana noma afuna ukubavalele enkilongweni. Haleluya. uSathane vele okwakhe ukuvalela umzalwane enkilongweni. Haleluya. Wena mzalwane namhlanje ungavumi ukuvalela uSathane enkilongweni. Haleluya. Uthi bayona ngisayikholelwa
akekho nokuhlupheka yabo khona amagama angafanele atharishe umzalwane bazalwane inkosi yokusibusise noma ngathiwa wehlelwa uhlobo luni haleluya engimthanda uJobe bazalwane zathi sinehleli izinto left right and center akakhulumanga isimo haleluya siyathola abangani balaJobe babangani abaronke kodwa akanakanga abangani abaronke waqhubeka bakhonza uNkulunkulu inkosi yokusibusise yabo inkinga esinayo haleluya labantu abaphethe izinto zethu abathi sona izinto zethu abasitshenge inhlupho zasekholweni basitshela ngama blessings asekholweni kanti ngehlalo kwama blessings asekholweni impilo yomzalwane iya challenge ukuthi into afanele basifundise sona ukuthi sihamba kanjani uma kuvuka ama challenge inkosi yokusibusisa uJesu lithi iBhayibheli uthe ngolusuku esokwinomkhuma angibazalwane siyayazi lo ndaba sibase kuyintambama mabuka eBhayibhelini bekhuluma ngentambama bazalwane eBhayibhelini isikhathi esikhulu kusuke kukhuluma ngeenkinga ezisuyayisisa kwenta isangakhulwa ngesikhathi sosuku onje ukuba ngesikhathi sosuku kodwa izinto ezisuke sezoza haleluya kwakuyintambama bathi uJesu abenze njani abawelele ngaphesheya lithi iBhayibheli bangena emkhunjeni haleluya nawe ungene lo mkhunji ngoba unjani uwelela ngaphesheya inkosi yokusibusisa abatshelwana ngento ezokwenzeka kwiphi olwazi phakathi lithi iBhayibheli ngenkathi abesahambe amasitadiyo angu-60 haleluya kwaqala amaza umoya yaphikisana nawo inkosi yokusibusisa wena owazi umoya ephikisana nawe emelele nawe inkosi yokusibusisa abanye ivuke emsebenzini abanye komakhelwane abanye emndenini inkosi yokusibusisa akusho ukuthi bevuka lo moya wena hlala phansi uyinkinga umuntu ohlangabezana nenkinga hlale phansi lomuntu akayona ifight akakwazi ukuba empilweni yakhe inkosi yokusibusisa ukhombisa ukuthi uyifeyila uyisehluleki ngoba impilo is about ukufuzuka haleluya ukuthi izimo ziphikisana nawe uthi wena ngiyaphambili lengizelwe khona emkhumweni and ukuthi nake sinoJesu bazalwane uyinto elulakhe ngoba uJesu uyasiqhubela konke lithi iBhayibheli even nokuliwa kwethu ngeke kube ngaphezulu kwamandla ethu haleluya ngiyamthanda uMfundisi Thibile wakhuluma enye into ebengeyinakile kodwa yenzakalayo lapha bazalwane emesabantu nje singabazalwane ethi ukakhuleke uma bese kuvuka inkinga uNkulunkulu siyothatha lapho haleluya usiyokhumbula le mkhuleke ngeke ngiyenze inkosi yokusibusisa uyabheka phela bazalwane esikhathini siphila kusona akufanele ukuthi amanzi uma esezangena endlini kuyinkathi sithi siqala ukwakhwelula bekhuluma ngamanzi ukuba ngeenkinga ngoba usuku trouble ukuthi kanti uzoqala phansi uthandaza haleluya uyacabanga uNkulunkulu uzoqala responde lo mkhuleko wakho ngasiphi isikhathi impilo yakhe yakuphi inkosi yokusibusisa thina siyahamba sizibiyele isimo singakafiki uma eqamba kufika isimo noma sifike asezi ngeweight ebesizonza ngayo imikhuleko yethu yenza lokho inkosi yokusibusisa ngeke ngikusho lokho bazalwane uma kwenzekile ngathola ithuba ithi nama-fasting bazalwane afanele kube Wednesday kuphela le kusuke yebandla Wednesday awuyihlelele umkhuleko wakho ulungisa ubudlelwane bakho noNkulunkulu inkosi yokusibusisa nokuthi uNkulunkulu nje akakhulume nempilo yakho musulalela ukuthi uNkulunkulu lozuze kuthiwa utheni ngoba usuze wabala ngesonto inkosi yokusibusisa awuthi isikhathi sakho ufunde nje haleluya ifuthathe yonke egospelini inkosi yokusibusisa haleluya noma ipicture haleluya uNkulunkulu yazi bazalwane uzambula kanjani umzalwane uzambula ngokuthi umzalwane afunde iBhayibheli uNkulunkulu a-interprete lelizwe seBhayibhelini yabo ubona sinabantu aba-up and down abehla benyuka befuna uNkulunkulu bengazazana uNkulunkulu nabasemthonini ingileke la ezwini bazalwane ngoba bafuna ukutshelwa abantu izinto ezinkulu behlule ukubamba izinto ezincane bona haleluya amen okay kuke lona uyaqaqabula umbula manje okay wambulela abantu bathi umbulela wena lo manje uyaqaqabula uqaqabelela wena ukusiza ngani ke wena lokho asifuna into
babike iqhaza. Haleluya. Musufuna ukutshela indaba zakho. Ubana utshela indaba zakho ngaphandle kwaNkulunkulu. Bazalwane wazi konke ngathi ezwini ile esimolda khona, esakha khona inkosi yomusimosisi. Hallelujah. So keep on 2000 base sifuna ukutshelwa one on one inkosi yomusimosisi. Beyobarbecue eshona ilanga lapha yana. Angisho ku wrong block. Many ubona akakwena. Kodwa ufuna into ezomsiza umphefumulo wakhe ekugcineni. Inkosi yomusimosisi. Hallelujah. Ithanda lo bathi Samaria mufika John chapter 4. Ithele wephethe imbiza eyake emthonjeni. Befika emthonjeni icala noJesu ngiyithanda sasazi isitori bazalwane. uJesu ngokuthiwe uyaqeda amphuzise. Kithwe ngamadondo njengesilwane ebona ukukhona umuntu ongamsiza. Haleluya. Kalokho la nomuntu one-arrogant ophakeme. Uthi wena uyazazi nje uthi wena uyintoni? Wena Jesu umJuda mina ngumSamariya. Ungaphuza kanjani? Sasobanani sitsha. Sasobanani sitsha. Okay. Apartheid. Yes. Ngumbuza ene umphethe ukukhuluma la esebenza khona lesikhathi apartheid. Kwakuthi umlungu ne-ofisini lakhe mhlawumbe kwa akukhale lathi uThothi yafonelwa kusaqala mhlawumbe nomndeni wakho Thothi mhlawumbe se-ofisini lomlungu into-agent yabo Thothi ubiza umuntu omunye umlungu mhlawumbe uzothi uzobiza iNdiya okanye umuntu omnyama ofanele azophendula ucingo afike lapho la khuluma athi umlungu babe seqedile ukukhuluma lo Elifele ngabantu bese sisula ngendwanga ukuze bese kubamba next time athothi ayisekho lisandla noma lento esalelile yalomuntu yabo inkosi yomusimosisi yabo amaSamariya ayefundisiwe kwakuyinto esegazini lawo lokhu ukuthi ayiqashe ngokuSamariya ezansi futhi eyiqhwaga. Haleluya. Ngobuya inkosi yaseSamariya ike yabhalela uHezekiya incwadi eyinkosi ukuthi akabheke ukuthi amanye amakhosi iwenzeni bekubazongena la kuyena. Lithi iBhayibheli wathathaza uHezekiya wakhishwa yisisu ngoba ayelehluka amakhosi aseSamariya. Edelela enobandlululo nje elifikela futhi yabo inkosi yomusimosisi. Ejululeni lo wesifazane kanti akazi ukuthi lo Samariya bakhe ibona okuzomanzisa uJesu. Haleluya. Uthi bese agwisha lo Jesu ayadelani. Haleluya. Kodwa uJesu kubuwazi seyaphezulu ndaba zakhe. Kodwa ngithandayo ukuthi wathi uJesu ukuba ucele kumina uzophuza amanzi ongeke uphinde wonke. Ngithi ke bazalwane. Haleluya. Kulaba esibabona bazalwane amanzi akhona phinda phela. Haleluya. Siningi indawo emkhule abantu beyikhomba okutholakala kuzona usizo. Bese ishabalala ngathi azange ibe khona. Kodwa uJesu ongavela ukhona abazali bakhe. Akaze ngizwe ukuthi sekuphelile ngoJesu. Akaze ngizwe ukuthi sekushabelele ngoJesu. Haleluya. Bazalwane sisendaweni right uNkulunkulu lesifuna khona bese kuJesu ndodana yakhe. Because somusimosisi okwethu ukholwa izwi lakhe, ukwenza izwi lakhe, uphila izwi lakhe. Inkosi somusimosisi. Mhlawumbe la uMpostoli Paul ekuboshweni kwakhe uthena anginamahloni ngevangeli ngokuba njani lingamandla inkosi somusimosisi. La mongabheka abantu ivangeli baseRoma babebukela phansi ngelini laKristu inkosi yomusimosisi. Uthi ke lento enibukela phansi iyona mina engisizayo, iyona engimi ngayo, iyona engiphila ngayo, iyona engiqhubeka ngayo endleleni inkosi yomusimosisi. Uthi abantu le ikala uJuda isinyele la umGreek ayinamngeke ayinabuzwe lento njani nabaRoma uyathola
Ngibonge international ukusiza lokhu kube ibandla ngone elikhulu international ungazani uminwali ibandla uJesu. Hallelujah. Engisho ukuthi le excel bazalwane akukhula kuningi ezokusho ukuthi ahlalele uJesu. Asikabe namandla ngoba uJesu unamandla okusenzela konke inkosi yokusibusiza. And usisiza ukuba Jesu ngibula ngoba uvikela ezintweni eziningi. Lokho ungazabanga nabo omnesties nama-mentions. Kodwa egameni lokuthi uvikelekile kuJesu. Inkosi yokusibusiza. Lithi izinenkosi mawulifunda uDeuteronomy chapter 28 from verse number 1. Uma ulalela nokulalela bazalwane. Yes. Amen. Lalalisa mama. Belisa kusenele usuku. Onazela kuseni. Awuthisho zelisandla. Sorry unibona. Ulalela nokulalela intoni? Izwi. Okay, uzoba njani? Uyabusiswa emngeneni nasekufikeni. Hallelujah. Hallelujah. Yonke into yakhe iyoba nesandla sikaJehova phezulu. Inkosi yokusibusiza. Mhlawumbe sometimes le isibusiso kwabanye ngeke sibonakala ngendlela abasifayina ngayo isibusiso. Yabo kubantu abanga nomqondo omncane bake bathi ubusisekile bawuthole umshado wathola nabantwana walomuzi wanemoto. Hallelujah. Uthola ukuthi mhlawumbe omunye akanazo lezi zinto kodwa uyaphila. Hallelujah. Lento izebajoba abazalwane noma sebengaphakathi ebandleni. Khumbula umbuso Paul echaza umbuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi umbuso kaNkulunkulu akusiwe intoni? Umbuso kaNkulunkulu akusikukudla nokuphuza amanzi kodwa kuwukuthokoza kumoya oyingcwele. Hallelujah. Abantu bona bazothanda ukuthi ubusisekile okunezinto ezimaterial. Ingakho sinabantu abashiya uNkulunkulu ngaphakathi bayofuna izinto eziphathekayo. Yabona lento yokubusisa yenze abantu bazalwane ba-oppose uNkulunkulu inkosi yokusibusiza. Ngoba kunezinto abayisebenzisayo ezingekho right ezingapromote ivangeli likaNkulunkulu inkosi yokusibusiza. Uthole sebenazo lezi zinto abazenzayo ukuthula kukho ngaphakathi enhliziyweni zabo. Thina sibizela ukuthula ngoba inkosi esiyamukela uJesu inkosi yabazalwane yokuthula. Lithi ivangeli ingelosi manje ifika marithi ngizokutshela izindaba enjani ezinhle ukuthula okuzoba kubantu bonke. uJesu ukuthula kubantu bonke abamamukelayo. Ingakho umuntu onoJesu engenakuxokozela benoJesu ethola uJesu bazalwane kuyakuthula inkosi yokusibusiza. And ngeziphi ube ne-understanding ukuthi ayikho into ofanele uyidefende ngigcwela kuyona. Khumbula uShadraka noMeshaki no-Abednego ngenkathi uNebukadnezar esakhe esakhuza umuntu uShadraka bakhuluma ngaleyo ndaba bazalwane. Amen. Esiba sensitive ngayo. Okay. What keep instruction uNebukadnezar wathi abakhintoni before it's something. This process ngalani? It's cool for sure. Ama-measurements amakhulu esobona umuntu ukuthi nakha la lekukhulekwa khona. Wasethele wonke umuntu bekushaye isikhathi ukhala ihabhu lonke uhlobo lomsindo noma lama-instruments akahambe njani ayothanda zakusona. Hallelujah.
kodwa lithi iBhayibheli labafana abathathu bamaHebheru azange bayenze bona yonke. Uyabuzwa ke lokhu kulemkhandisa ukuthi ngabe lokhu nikwenza ngenhloso yini haleluya. Bathi hayi Nkosi thina ngesimkhonze omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu wethu haleluya. Abo noNkulunkulu wethu amaHebheru uyena onamandla bazalwane haleluya. Bengizothi bazalwane hlala kuyena noma engathithi izinto zakhe zislow haleluya haleluya. Uyofika kulezinto ujaha izinto haleluya. Asijaha ama-blessings iwona zosi-overtaker haleluya. Niyakwazi-overtake drivers experience shibaze ngithola umase kusikeleni lwami ukubona ufuna ukudlula into ibusizo zofuna uku-overtake. Le indaba ileleke bazalwane ekilaleleni shuthi ene uma ukuthi isibusiso sikakhona zibheke ukuthi uyalalela yini izwi likaNkulunkulu, uyalenza yini izwi likaNkulunkulu. Musu bypassa uyofuna into ezokuqhatha noNkulunkulu. Wena okwakho kulungisa ubudlelwane bakho ube kuhle noNkulunkulu. Wenze intando kaNkulunkulu ngekakuyeke uNkulunkulu uma wenza accordingly. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asinamahloni ngevangeli, asimusana ukudayisa bazalwane. Asimusana ukumispresent. Yeah. Thina sengikukholwa inkosi yomusizi. Asimusana ukuphumana ebusuku siyofuna izinto. Hallelujah. Ukhona indawo zihamba zabemile kubonakala. Yeah. Yes. Yeah. Ukukhanya inkosi yomusizi disebenzise kahle usuyifihla nje. Uthandaziswe ngoba usenkingeni. Khona ngeke umfihlele ubona ejuleni. Obona ngisho ngaphansi konyawo lwakho. Yeah. Athi mhlabeleli ungazifihla kubantu kodwa izwe lingakuboni kodwa lokho uyifihle kuyena uJesu. Yeah. Ubona konke bazi konke. Uthela ngithi iyo lento ebambezela impilo yakho mzalwane wami. Uthi manqinqa usheba yonke into engahlangani uZubriano ongahlangani uBrian bathi uBrian ndawonye Brian coach now what not say that it says when it left chicken kona la yabo gods ba own dialect of the njalo ikhona ngayihlukanisa izinto ikhona elithi yonke insipho kuyona iyawasha. Imak self funa uyiqhele ukudeliver ngekwazi into efanele inkosi yomusimoseni uthi mina angithathi mina nomintoni. Hallelujah. Ngoba awuyona nomintoni. Wena kwasuka amazulu esukela wena ezale emhlabeni wafelwa wena. Hallelujah. Manje usuyithatha kalula uyithathe kancane inkosi yomusibuze yabo uyithatha wena kancane nabanye bazokuthatha kancane. Yebo. Kodwa bengubani mina? Ha. Bengiyini kodwa mina? Bazalwane. Khona abantu noma uNkulunkulu esobapromota basidimothe bona. Hey. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sibizele ubizo oluphezulu lokushumayela ivangeli likaJesu. Lokushumayela inkazimulo yezulu. Inkazimulo yezulu ngesishumayele ngoba izinto zihambisana nathi sonke. Hallelujah. Yabo eBhayibhelini sifundiswa ngendlela eziningi kodwa indlela yokuqoba iyodwa bazalwane kumehlala uNkulunkulu. Ikhumbula oEsther bethunjiwe. Amen. Hallelujah. Kodwa bafike bamela uJesu laphayana.
okhuluma nenkosi Ahasuerus ukuthi amaJuda haleluya ayadinga ukuthola umusa akamusa i-treatwa inkosi omsimoseli ngamanye amazwi lithi iBhayibheli thina singamanxusa kaKristu inxusa benzani masifika endaweni yes belizwe lalo ukuthi izinto ezibhedayo ngezwe lalo alidisclose lelizwe elikulona lilwa nalo ngaphakathi ukuthi batshele nababaphethe lungisani la lona izwe lalo liveza liyizwe elihle haleluya thina esibizele kubona bazalwane ngekhuleko yethu inamandla ikhuleko yethu yokubamba konke yokucontrola zonke izinto ukuthi thina sayinamandla ngalento esiyiphethe haleluya siphetha that dynamics namandla thina wonke amandla kuphela ayidinga abantu abazoyibhiliva into abayiphethe simbathwe uKristu ngeke simbathwe uKristu nathi uma kuthi asikho full committed yena uzali kini nami ngizenza kini ngifundeni nami ngizokuthola inkosi yomsindo indaba ilahleke lapho sesikholiwe sasindiswa kodwa asimfuni uJesu lapho ukubona ngathi sekwanele la ukhona usuqedile la ukhona uthi angithi mina ekuseni asiphose amanethi ejuleni khona izinto esizozibamba uma singena ejuleni haleluya ngazi badobe ababazi ukudoba inethi mawubekela phezulu khona enhlazi ngayizela phezulu ufuna shone phansi ngithi noma inethi ushonise phansi inkosi yomsimbuseli khona izinto ezinkulu esibekelwe zona ufanelisa izinto ezincane okuzona inkosi yomsimbuseli haleluya noma lokwazi kwakhe isikhathi ube asikakhulisa time management okushaya sengikhulekile u2 minutes uNkulunkulu ayebe bekwazi ukujustify abazalwane andakezwe inene loNkulunkulu sina ngikhuluma nawo 10 minutes sinikeza isikhathi uxoxa naye angazi into okukhuleka uNkulunkulu hayi ngokusuka umnikeza indisi shopping list ngicela ukuthi uxoxa naye akhulume naye abaye they just tell him abanikezi ke sokumlalela ukuthi uthinike yena thothi uNkulunkulu yakhuluma sekuphila keso ophila nakusasa acele the very same thing esikhona haleluya uRoda uyabatshela hayibo hayi sangiphethe usefikile haleluya hayi bathi hayi abamnaki ngobe umuntu wesifazane entombazane encane isibazalwane kanti uNkulunkulu bazalene haleluya uBhalamu owakhuluma njalo ngembongolo uNkulunkulu akayisweli into angayikhuluma ngayo umzalwane amen kasi sifuna ukukhuluma amadoda amakhulu laba abasho amadoda amakhulu awomoyathi bonke namhlanje semkingeni uNkulunkulu akabheki isiqu somuntu ubheka abamumele yena abalambele yena yena uNkulunkulu mkhulu kodwa bese benda ngasebenzi ngabakhulu kuphela haleluya amen hayi ngisho ngomuntu ngathi uNkulunkulu nangathi ngabona sekukhoma abantu abakhulu haleluya haleluya bazalwane la embusweni kaNkulunkulu asambeni ngendlela yombuso kaNkulunkulu futhi indlela kaNkulunkulu nemendo kaNkulunkulu sizokuthola uNkulunkulu uzoba nathi haleluya uphela mesingacanguli ingelosi haleluya haleluya amen
ngoba simthanda uNkulunkulu sizabela sonke sibanga umsindo oyiwaste inkosi umusibusise awubambane noNkulunkulu ukuyicloset yakho wedwa awukhulume noNkulunkulu izwi likhulume nawe noNkulunkulu uNkulunkulu akhulume ngezwi lakho kuwena wedwa haleluya ngicabanga bese kukhula ngofakazi sekukhula ngoNkulunkulu into ayenzile empilweni yakho lento ayikhulumile kuwena inkosi yomsimosisi kuthi ngithe haleluya uNkulunkulu wathi kimi ngabonga ngenza njengokusho kwaNkulunkulu ngiyabona amafruits alokho ufakazi sesikhuluma ngamafruits asekholweni haleluya hayi ngokushumayela bethu wafakazi haleluya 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 hayi thatha uJesu bakhona bazothatha uJesu bethu wafakazi angizofakazi engibonga uJesu omsiza endleleni yakho noma ngalula ngoba ngiyahluleka vele ngingedwa kodwa ngiyabona uJesu eyisiza impilo yami inkosi yomsimosisi namanje ngithi ngizohlala Jesu ngoba angiboni ngahlala khona haleluya usho usineka wena uyi-expressa wena uNkulunkulu uzisho inkosi yomsimosisi la umbone esebenza khona empilweni yakho haleluya ukushumayela-ke anginamahloni ukushumayela ngempilo yami angingamahloni okuhamba ngiphiliva ngeliphakathi kwabantu sinabantu abangeke noma abazalwane abangeke bakwazi ukusifakaza kwezinye iy'ndawo ngenxa yesimo sempilo yami hawu nawe uyakholwa hayi umbheka nawe uyakholwa hayi sokholwa sonke sihaqwe sofakazi isono siyathandela ayifuthi laba-ke abangakholwa beze bekwazi ukumaka yabo bebezohlala nabo bezothi hawu sawubona mzalwane hawu mzalwane mase ushonele hayi nami ngiyokholwa haleluya bazalwane imvelo lotshani liyasibona lesihamba khona iy'gxobo zogesi esihlala khona akusazi ukuthi siyakhona haleluya uthe mamshana bekhuluma wathi ene uyakohlambuluka kuwumama yes uthi mama sengiqomile haleluya haleluya ukuhlambuluka phela ngithi uyazibiyela inkosi yomsimosisi haleluya beni bakhona nalaba abafuna ukutholisa ingane enkunzini uma ungahlambuluka uzoba nonomthandazo onomasonto ozuntuku omvuselelo kahle umuntu mekutshela ukuthi akuthanda umbuzo umthandela nami ngiyekuthanda ngokuthanda lakaKristu ngiyekuthanda ngokuthanda lakaKristu yabo umuntu okuthandayo akezi kwena personal ebandleni uma eza personal ufika nenkulumo ephelele from here bethu lo ufuna nibe private yabo hlale indawo yabo and so on akanazi injongo ngempilo yakho onenjongo ngempilo yakho futhi nawe musuba niba nesiphithi hayi amtshela abantu abadala lo ndaba haleluya mina ngikutshela abantu abadala ukuthi hawu akunderstand lokho lungile uhlale unga-understand lokho angifuni ukuphoxa ngemishini angifuni ukuphoxa ngemishini ngoba phela imishini ukunika ikhulu uma ngeyakhona imishini ophoxeke kodwa ayihle umthandela
ngizithanda zokupraya. Haleluya. Sikhonza uNkulunkulu sibheke kuyena. Yena okufanele thina uzosehlisela ngesikhathi esifanelekile. Uthi akithi bazalwane ukho konke okwethu asishumayele ivangeli khona. Noma sekushawa igap. Haleluya. Kube nevangeli inkosi yomsibusisi. Haleluya. Baqala abantu bakuthwa babonakala ehotela kuqala. Haleluya. Wena uthi nguluba ithembe sami. Wena ingulube. Umuntu okubiza ngengulube. Imvelo yakho uyibeka phansi. Haleluya. Leyikhona ukubazalwa konke okwethu asibize evangelini likaKristu Jesu. Haleluya. Noma kuthiwa siyathathana kuyaganwa kodwa akube noNkulunkulu phakathi. Efuna singaphumeli ngaphandle. Kufanele khona lendlu yokholo. La endlini kaJehova. Ngoba ngesiphoqo ngaphandle. Haleluya. Akube kunani insizwe efundisiwe nentombi efundiswe ngoKristu uJesu. Sesihlangene lezi zinto. Amen. Ngoba uzomthatha engasindisiwe uzokuyisa komhlaba yalingana. Agabe Ulungana utshwala. Haleluya. Amen. Okwethu asikubize asibavumeleni abantwana bethu. Sibafundise iqiniso sibe duze nabo ngazo zonke izikhathi. Inkosi yomsibusisi. Manje sibe namasemina, asibe namasemina nabo. Sibakhombise ukuthanda. Haleluya. Umntwana angasabaniswa isithiwa isithuma. Maybe ukuthi ibala sithele isithiwa isithuma sibuyethu osilwayo. Asikwenzeni lokho bazalwane. Abefika lo on isithiwa isithuma abantwana angijwayele. Ngijwayele lo. Futhi ngijwayele ishinando sike mina nesithiwa isithuma. Siboselenda inkukhu sikile. Haleluya. Sibenzele ngendlela efanelekile inkosi yomsibusisi. Haleluya. Abantu abawu festive season. Haleluya. Uzobona sikwe emabishi. Haleluya. Kwathi nasibala le organize abantwana bethu summit nabo. Mama uthi text abayibhali. Ayibhaliswe lethina sele. So sibe ni funny day session senyukela. Asinazi isikhathi sokusacrifice nabantwana bethu khona. Ingakho izinto zinakala kanje. Sheze sibhizi serious. Izinto za serious ku. Sa serious. Bona sibe sembonzweni ngaso sonke isikhathi. Hayi bazalwane impilo asibhalansise abantu babona uJesu thina. Amen. Uhlala kimi. Ngihlala kuye. Kuye.
Everybody baba mefufuza Nkulunkulu ndinonke samukele isibusiso ubusiso bakho nasezulwini unganyelwa moya ngcwele nathi sesiphuma sisihamba sesimakhaya ungathi bona konke uNkulunkulu ngasivikela nasemgaqweni nasemakhaya uNkulunkulu azabuye uJesu Kristu waseNazaretha.